nakhona lapho akhona amaNazaretha asebuhlini esasigibela nawo sihamba nawo siyakhona lapha esontweni kusho ukuthi ke abafethu noma odadewethu ngoba angibazi laba bathi mabesibona batshela ngaleyo ndlela kusho ukuthi ke bathi mabesibona kusho ukuthi abangabona kahle ukuthi kahle siyapi cha abafethu ngithi angilungisi ukuthi cha sasiye ebuhleni bamaNazaretha thina sohlangothini lasebuhleni bamaNazaretha nje lapha akakhuluma amagama amahle kakhulu ngawathanda athi cosololo enhlizweni yami ekhuluma ngokuhlangana ukuthi asihlanganeni amaNazaretha asibambisaneni sibe munye Sinibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngwakwamtshali umagalela gase njengonyama ulinda Mkhonto unzele nduna uma seyavutshelwe echubeni ukhondlo ugebisa baye beshoke abaziyo bethi nenkosi ayiqedwa sibuyileke sikhona kulolu hlelo lethu elibizwa ngokuthi Zikhiphani Emtshezi lolu hlelo njengoba sachaza ke bafowethu ukuthi akusilo uhlelo nje elikhethiwe ukuthi linabantu mhlamba abathile abakhethiwe uhlelo lomphakathi elenziwa khona la emakhaya okusho ukuthi nanoma kuthiwa yini ofisa ukuyipromota emphakathini wakithi akunankinga uvumelekile nanoma kuthiwa yini ofisa mhlamba ukuyiaddressa ebantwini mhlamba engasiza umphakathi nanoma kuthiwa there is anything ofisa mhlambe ukuyishare nomphakathi wakithi as long as kuyinto ezosiza umphakathi inhloso ke ngalolu hlelo ukwakha isizwe namhlanje ke sinawo umphathi wethu esihamba naye ubaba uShandu okuyena namhlanje osivakashele but before ngimveze ngizocela ukuthi ulike usubscribe ushare uphinde ucomment kulo leli page lethu ukuze sizokwazi nathi ukuthi sizibone ukuthi izinga lethu selikuphi futhi mawulike usubscriber yikona nathi kuzokwenza ukuthi nepage lethu lithuthuke cha sinobhuti wethu ke la okuyena esinayo okuyena ozosazisa ukuthi namhlanje usivakashele ngaliphi ikuphi akafisa ukukushare mhlambe nabantu noma nababukeli emphakathini baba Shandu siyakwamukela ohlelweni lethu Zikhiphani Emtshezi Mantshinga ngiyabingelela kubabukeli bohlelo Zikhiphani Emtshezi lo khulumayo umlungu uBakhania izwe unamagama nje amaninganyana magama kodwa ke ayamnandi ngawamukela nje wonke ngoba bebethi ke insizwa yethiwa ngebongozayo nangokwenza kwayo futhi ke hayi ngabe nje sengwamukela manje babingeleleke ababukeli manje lele lithi Bakhania kushuthi ke na ke yini wathanda kakhulu noma ubudlala kakhulu kwenzakalani igama lithi Bakhania uBakhania lona ukuze ngithole leli gama lika Bakhania from ngimncane ngicabanga ukuthi it was 1983 1983 ngilandela le team le ezimnyama kusagijima kakhulu umthofezigidi kusagijima oJomoson ngiseyintwanyana nami ngisemncane ngingakwazi ukuthi Bakhania kusho ukuthini cha ngayithanda le team ngahamba nayo ngaze ngazofa nje uba namhlanje sengizokhulile sengitshethanyana manje confirma leli gama ke umlungu qhamuka phela lithi umlungu waphela umlungu onjani umlungu zithi Mfowamantshika zithi ke mase zingibiza ke zithi umlungu omnyama omhlophe ngenhliziyo asezikuteketisa cha umfoka Mavimbela insizwe sasizwana nawo kakhulu esiyadlula emhlabeni uShemba samkhumbule lalele khona insizwa ke le iyona yanginika leli gama ngokuthi ke ngibe umuntu
owenza lo msebenzi wezandla athi umlungu omnyama ngoba wena umuntu awuyi kumlungu umlungu wena waself wena hayi ke lachuma no kuyezwakala cha siyabonga kakhulu siyabona usivakashele la ohlelweni lethu zikhiphane emtshezi yini ofisa ukuyishare nababukeli namhlanje cha nje akukuningi mfoka amantshinga ngithi nje angeke ngilungise kunento esitrende kakhulu maqondana nokuthina nami nenye inhlansuthi esinayo ngokuthempela nangokusabatha sisabatha la phesheya esiguqweni kwaJiji kusho ukuthi ke nje cha silandela nje uShembe singaphansi kobuhle bamaNazaretha silandela nje inkosi sonke unyazo lezulu kusho ukuthi ke kuke ngithi angizolungisa la kubalaleli ukuthi cha kunephutha la elenzakalayo abantu abaningi sebestrendile kakhulu abantu abaningi bazitshela ukuthi bathola umbiko ungelona iqiniso ukuthi ke lezi insizwa lezi ezithina sesiphephukile kunegama ke lisetshenziswayo ke kuthiwa amaphekula kunelo gama kodwa ke inkosi yathi ayifuni ukuthi abantu bebizwe ngalo ngoba nabo bamakhola akungasetshenziswa bangabizwa ngalelo gama lelo ayilithandi futhi ke uShembe ke usithanda sonke uthanda bonke abantu kusho ukuthi ke bese sesithola lelo gama elinjengalelo ke ukuthi sesiphephukile sakulololunye uhlangothi uhlangothi lwasekuphakameni cha sithi ngithi angizolungisa ukuthi cha bafethu anitholanga kahle akunjalo umlungu useyinazaretha lasebuhleni nomfethu umfoka Zuma useyinazaretha lasebuhleni njengoba nje nitholela umbiko ngalona iqiniso lo sasincokolela nje nabafethu bakwesinye isiguqo engeke ngisisho ukuthi esakuphi sasincokolela nje nabafethu ngoba njoba siyinhlansuthi siyancoka nje kwaze kwafika la ekutheni ukuthi cha impela hayi mina sengiyoba umshumayeli endaweni ethile siyincokela nje hayi lokho kuncoka nje ukudlala ngoba phela yabona nje la inkolweni kumnandi kumnandi asiqwebhana cha siqwebhana futhi abafethu bayithatha ke serious kanti cha sasiyijokhela nje ngoba vele ngeke nginalabo ngiqhamuka khona uyabona nje umuntu ongabazi nje mfoka amantshinga uNazaretha uthi maye ngibona nje athi mfundisi kodwa akusiko ukuthi ke sengamshaya ngumshayele lokho ngoba akalwazi ulimi olukhulunywa yinhlansuthi elikhulunywa lapha eNazaretha manje kusho ukuthi ke ngendlela enjalo abafethu bayithatha wrong bayithatha ngenye indlela manje basebestrendisa ke ngalendlela abastrendise ngayo kafuphi nje ngesabatha nje leli esiphuma kulo ngibese ngivinjwa abanye babagcotshwa lapha entethelelweni la esasihlangene khona wonke amaNazaretha zonke inhlanga ezobuNazaretha ezazi khona laphana sine conference laphayana zonke igceme kusuka uMnambithi iThekwini nje wonke amasekhethi ethu ayekhona lapha sizohlanganisa kubizwa ukuthiwa uthando sesishaya uthando shaya uthando uma ngabe sizofikelwa inkosi ezweni lakithi njoba iza nje entabazwe sisihlangane ke sishaye uthando ukuthi ithi inkosi ifika kube sekukhona sekulungisiwe okuphathelene nesonto sihlangane ke sibamsana kunomshumayeli nje lapha akakhuluma amagama amahle kakhulu ngawathanda athi ixosolo lenhlizweni yami ekhuluma ngokuhlangana ukuthi asihlanganeni amaNazaretha asibamsaneni sibe munye amazwi onyazi lokuthi maNazaretha hlanganani nibe munye ngikhuluma izwe elilodwa lokuhlangana
kafushane nje kuze mhlambe nize nisolakale mhlambe kwenzekeni kahle kahle nize nitrenda. Hayi kahle hle kusho ukuthi saba nje kuyovala umhlangano besiya ePhileni bamaNazaretha kuyovala umhlangano. Hayi ke sibe bese ngixoxa nomunye wabafethu esinaye khona la oyiNazaretha umfoka Manana saxoxa nomfoka Manana ukuthi cha mfethu ngoba wena useduze sicela ukuthi ke sithi ukuzogobela nje lapho kuze sikwazi nathi ukuba sibe seduze sisuke eduze ngesimo kwesokuthi ke idokodo sasingenalo hayi yasivumela insizwa kusho ukuthi ke ngiyabona ukuthi abantu abaningi umuzo osemusha loyane esahleli ngaphansi kwawo abantu abaningi ngiyabona ukuthi abaka ulapha kaBig Zulu. Okay. kaBig Zulu umuzo unyaze loyane. Manje basibona sidilika ngakhona. Kusho ukuthi masidilika khona kwakhelene nje ukuphakama ngapha nawo lo muzi ngapha. Nakhona lapho akhona amaNazaretha asePhileni esasigibela nawo sihamba nawo siyakhona lapha esontweni. Kusho ukuthi ke abafethu noma odadewethu ngoba angibazi laba bathi mabesibona batshela ngalo ndlela. Kusho ukuthi ke bathi mabesibona kusho ukuthi abangabona kahle ukuthi kahle siyapi. Cha abafethu ngithi angilungisi ukuthi cha sasiye ePhileni bamaNazaretha thina sohlangothini lasePhileni bamaNazaretha. Uma ke sekuthi ke sesiyashintsha sesithi sifuna ukuya kolunye uhlangothi cha siyobazisa nje abantu abangatatazeli mfoka Mantshinga sesePhileni bamaNazaretha futhi nje hayi unyazi siyalithanda from 2007 ngikhetha inkosi ngayikhetha ke inkosi ngiboniswa ubuNazaretha khona lapha entethelelweni ngakhetha inkosi ngambona uShembe noma ngangigoloza ungangigoloza kunzima kuya lapha ngangigoloza ngoba suka kulipho ngangigoloza ngithi hayi angiyi uShembe kuyalandela umuntu hayi wangilanda uShembe wangilanda mina ke ngakade ngisuka ebandleni laseZayoni ngisuka lapha ebandleni letshele egumbi iStone of God ngasuka eStone of God ngase ngena lapha ePentecost Pentecost ke ila ngabe sengisuka ke ePentecost ke sengiyoba iNazaretha sengiyoba inhlanhluthi kodwa ke futhi ke cha angunanazi nje ngithi angibatshele abafethu cha lapha ePentecost ngaphuma sengumuntu wayesewumshumayeli ngithekeke ngoba phela amahlelo ke phela enkola wefana ngitheke uma sengifika ke la eNazaretheni ke ngafe ngayithola indaba ukuthi cha mina ngumuntu kanje kwasho ukuthi ke cha inkola afana bathi hayi la ekhaya umuzi oba umgxoxo usanebandla lo ke bese ke uba umgxoxwana cha kwangangiphatha ke lapha akwangangiphatha ke kabi ke lokho ngoba ngangifika phela ngiyafika nami ngizocathulisa mfoka Mantshinga kusho ukuthi ngendlela enjalo ke cha ngamukela ngathi hayi kulungile ngizoba inhlanhluthi lokho nikushoyo ngaba ke inhlanhluthi ke kuze kube manje cha nginhlanhluthi angisiye umgxoxwa laba bangibiza ke ngalendlela abangibiza ngayo kusho ukuthi bangifisela ukuthi ngibe umgxoxwa ngelinye ilanga kulungileke ngiyokulinda ke kuyofikela mabe kuyafikela so ke ngiyezwa ukuthi okay ke utrendile ke owabukeka njengomuntu angathi manje sowushaya kwenye inkolo lolu daba leli lize lahamba kushuthi la ulithola wena likhulumeka kuphi ukuthi ke sekunenso lesiqhamuka kanje mhlambe enkundleni zokuxhumana noma kuphi cha mfoka Mantshinga nje ngokungakhulu nje ukunanazi uma sihlangene lapha siyokwenza uthando silapha entethelelweni elinye lamathempeli futhi onyaka uma ngifika kunabagxotshwa ababe sebengidonsela eceleni njengomuntu ke abamaziyo kakhulu kunomshumayeli
ophethe lapha yana ungazi kakhulu ngoba ngayikhetha inkosi ngaphansi ekhona engabe siyo umshumayeli ngayikhetha impela phansi kwakhe. Hayi ke ngoze kwabe ke ngiyabuya ke ngiza ngapha ke sengizoqhubeka eHlumani Thimpile. Okay, Right, ngaphansi kwamshumayeli uKhanyile. Right, kusho ukuthi ke ngendlela enjalo babe sebengibizela ke eceleni ke ngoba nje kakhulu lensizwa mina ayibayayazi kakhulu. Babe sebengibizela eceleni ke cha abalwanga nami angifuni ukukhuluma iphutha phambi kwaShembe abalwanga nami bangidonsela nje eceleni base bengilalelisa iVN. Hayi ngayizwa iVN cha impela wayikhuluma kuVN kodwa sasiyincokolela nje nabafowethu. Abafowethu angazi yini lento ayenza ukuthi bebese bethatha leyo nto manje sebeyithatha beyenza manje ibe serious ngale ndlela le kanti cha sasiyincokolela nje nabafowethu. Mina angisiyena umgcotshwa angabi siyo umgcotshwa futhi angise sebuhleni bamaNazaretha. Lo nje sasiyincokolela njengoba sasiyincokolela kahle hle nje ngisesebuhleni bamaNazaretha. Base babeke sebengibuza ke abagcotshwa ke labo cha ngabatshela nje nabo iqiniso mfoka Mantshenge ukuthi cha hayi mina lokhu enikutholile akusilona iqiniso. Kahle hle ngabatshela isitori ngenhlanhla ke kwasho ukuthi kunomshumayeli owasibona lapha ebuhleni bamaNazaretha okuyena wasiza kakhulu wasiza laba abanye abagcotshwa ukuthi hayi lensizwa le ngayibona ebuhleni bamaNazaretha. Hayi ke bakwazi ukubona ukuthi cha lento le abayitholile ayisilona iqiniso. Mhlambe amazwi okugcina ke nje ongawadlulisa ke ungabakhuthaza ubathini labo bantu mhlambe ngamagama asuka kwena. Amazwi okugcina nje ukubhala ukuthi ke cha ngiyafisa ukuthi ke abantu abaningi abangakayiboni lenkolo cha bafowethu ubuNazaretha buhle ubuNazaretha buyakhuthaza ubuNazaretha buyakhanya. Lapha na kwakhiwa indoda kwakhiwa umama kwakhiwa ingane kwakhiwa insizwa. Lapha nje sinefungo sinefungo ezakha abantu abasha kunenabasho kunento yabantu abasha ebizwa kuthiwa inabasho ekhulisa abantu abasha. Sinefungo lapha kuno23 weinsizwa la kukhuliswa khona insizwa okwakhiwa khona indoda kuno14 okwakhiwa khona umama kuno25 okwakhiwa khona abantwana laba bamantombazane ukuthi kufanele bephathe kanjani kufanele bekhule kanjani. Engingakusho nje sengigcina ukuthi cha inkolo le yobuNazaretha inhle kakhulu abafethu abayibuke bengayibuki ngalendlela abayibuka ngayo kodwa abayibuke njengenkolo efana nezinye inkolo eyakha umuntu ukuthi umuntu uyini umuntu uyaphi umuntu yini imvelaphi yomuntu injalo nje Mantshenge. Siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi bonke ababukeli bayazizwela amagama amnandi. Inhloso ke ngalolu hlelo lwanamhlanje njengoba sinobaba uShandu bekukuzodlulisa nje nokuveza ukuthi kuwo wonke mhlambe okuzwakela noma okukhulumekile ngaye enkundleni zokuxhumana mayelana mhlambe nenkolo yamaNazaretha akakuyona ayilona iqiniso yena usami la akami khona lokhu okuziwe abantu ngaphandle akulona iqiniso. So ingakho beze la ezosikhulumela kakhulu igama ke nguSimangaliso ngamtshalo magalela gase njengonyama uLinda Mkhonto uNtselenduna umase avutelwe echobeni uKhondlo uGebisa. Siyabonga kakhulu abafuna ukukuthola ke bakuthola kuphi enkundleni zokuxhumana ngoba phela abantu basazokhomenta abantu basazokusho something. Ngiyathemba ukuthi ukulindele lokho ukuthi khona basazokuthela ngemibuzo mhlawumbe ngelinye ilanga usazozibona ubuya futhi la uphinde uzofakaza okunye kungenza ukuthi abantu bakubuze enkundleni zokuxhumana abafisa ukuxhumana nawe bazokuthola. Mfoka Mantshenge nje
ngiyatholakala ku Facebook ku Facebook uBakhania mawungena nje usesha Sizwe Bakhania uyamthola uSizwe uBakhania inamba engitholakala kuyo ke ku WhatsApp 0799 30 6559 0799 306559. Njengoba ikhona ke babukele lapho kwi-screen office ukuxhumana naye private usezoxhumana naye. Siyabonga kakhulu uqhubeka usubscribe ulike ushare ucommente. Siyabonga kakhulu, inkosi inibusise. Amen.